Ukhona. Hawu tate, ngikhona. Yikho nje ukuthi ngiyibhorekeleke la. Hayi kungcono uma ukhona. Nomlayezo wakho phela khona into ongiphasise kuwe. Kodwa ke awusingena ngaphakathi khona sokhuluma kahle. Hayi awungeneke ngizwe ukuthi uzanaziphi. Manje sithini-ke? Ithini indaba? Awulinde ngeze ngihlale phansi awusuhlala nje. Hawu. Usuhlezi-ke phansi-ke. Zithini kwenze njani? Ngiphathisa ukhuluma umlayezo uthi angondlula ngimkhonzelela kuwe. Ungazodlala ngami wena. Exakwe yini ukhona ukuthi sengaze phathisa umkhonzo kimi? Hayibo angazi-ke nami kodwa nje phela uthe ngondlula ngimkhonzele. Noma ngakukholwa ukuthi uqinisile kulokho kodwa by the time umbona next time umtshela ukuthi ugcina ukhonzile yabo. Yazi mina khona nginothisile nkathi ethe ngondlula umkhonzo. Iyakuthanda yazi le yangani. Lapho ngeke uze uqinisekise-ke kulokho. Ususho kanje usuwenza ukuthi ngithi ngiyamshela engikuqambe ngepani. Okunye-ke nje futhi hayi ukhona kasitha yami. Okay-ke wendu. Bengazi-ke mina ukuthi ujola ngama-type. Awungitsheleke i-type yakho umuntu okanjani? Yabona-ke masukuze ama-type usuyagagamela nje. Awuphumeke nje lapho. Phuma lapho akangibona mina ngikubuza ukuthi obani ama-type akho. Hayi khuzeka. Kahle-ke wendu. Akuze ungitshela ukuthi angikhuzeke. Akaze ngikuzele ngisho nayodwa intombazane wena la endaweni ukuthi ujola nayo. Angeke. Kahle kahle ithi into yakho. Wena nje usho ukuthi awunantombi nje la endaweni oyifunayo wena. Angeke phela usumdala manje futhi engawuthi unomuntu nje wakho othi wena othandana naye. Ekulistike thola umuntu ozojola naye. Yabona-ke wena usuqala nje uphuma emgqeni. Ayikho into ehlanganisa nomjolo wami ukuthi ngiyajola noma ngijoli wena ungena uhlangana naphi wena? Hayibo ufanele ngihlangana angeke sikhathazekile ngawo. Wena usho ukuthi awunamuntu ozojola naye le ndaweni. Hayibo usho ukuthi ugay. Ngeke phela. Yabona-ke Masungqhathanisa nenkokolo ukuthi manje shuthi isitabani. Why wena ungafuna ukujola? Uyabona yakufuna wena uthi uyifuna? Angeke. Usufuna ngivume ngenkani ngoba nakho ucabanga ukuthi wena iyangithanda. Ucabanga ukuthi ngizokuprovela wena ukuthi angekho gay. Ungazongibhedela. Okay ngempela wena. Futhi lento kungekusengise ngiyabona. Hayi ungazongibhedela wena. Uyabona indaba yakho nokholile isizoqala iphume esandleni manje futhi awuthi ngikushiye la. Angeke phela uzongishiya. Kufanele sikhulume lento siyiqede. Hayi. Angeke ungafa phela. Uhamba ukhuluma nokholi loyo. Hayibo. Yebo lo. Hayi. Khona ukushaya amanzi ngalo. Wendumisa udlulelana. Hawu wendumisa uhlale phansi la ngithi ukhuluma nawe. Hawu. Sekwenze njani-ke kodwa ma? Uyikho nje wendumisa umdala ngangamnawo malokazana. Hawu ma. Ngisemncane-ke mina kodwa ukuthi usungazi ukuthi ufuna umlekelelo ozoqhamuka ngegama lami la ekhaya. Hawu usukhulanga kandumisa usuzohluma nentshebe. Ngaza ngizwe nokuthiwa khona nje kufihlile. Azangikhumbule kuthiwa khona intombi yakho la ekhaya. Hawu ma. Kahle kahle mina ngisaba amacala. Ngoba ngalethi umuntu nje la ingekho nentombi engiyivezayo. Ikhona ukuthi kahle kahle angazi izothi yafika ngiyinikeni. Ngizoyinikani ngoba ngingenalo ukuthi angisebenzi. Kwala ekhaya nje uyayibona siyayisokolela ma. Hawu Ndumisa, uqala khona phela lapha ukuthi kwenzeka amacala ukuze lokho umlethe umuntu ekhaya. Noma singenayo ukuthi uyokufika ejwayele lokho esinakho esibambe nakhe lokho esinakho uze ejwayele. Qaleka khona lapha ukuze kwakhe kumuzi. Hayi, ngiyakuzwa-ke mama usho kanjalo. Shuthi nami sekumele ngiqaleke manje ngithi ukubheka bheka. Hayi ngiyathokoza ke mntana umusho kanjalo. Phela ngeke sazi nobutaba namngqongqozi beyayingenela nje einganeni. Hawu wesinotha ungitshela kahle khona engayiqondi kahle noNdumisa. Hawu mawusenzeni manje Ndumisa? Ukuthi angimqondi kahle noma sabantombazane noma sengena ile meyo emibi yobutabani. Yazi nami uma ngimqonda uNdu. Ngeke ngakhuluma naye mina. Yazi khona intombazane ke yangiphasisa umlayezo athi ngimkhonzele kuye. Yabo la ntombazane iyamthanda uNdu. Uma ngimtshela ngitshela ukuthi akuyona itype yakhe. Kanjani? Yena nje akunayo intombazane afuna ukujola naye la endaweni. Uthi akusitype yakhe kanjani? Angazi nami wema ngoba phela ayikho ngisho itype yakhe ajola naye uma ngathi ujola ngama-type. Akanamuntu ajola naye. Hayi ngeke kuzofanele kube khona into esiyenzayo ngoNdu. Ngeke.